Asambe, sambe, sambe. Khuluma isikhathi. Sis, uready? Ngiready, ngiready, Okay. ngiready. Asambe, Mana, mana, asambe, mana, asambe, mana, mana. asambe, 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 Cut. ngiready. Right. Asambe. Ikhona la. Sanibonani. Excuse me. Niyaphila? Sure, sifuna insizwa la. Bekezela. Ula ngaphakathi. Oh, okay. Shesha. Kancane, excuse me bafo. Konakele, konakele sidlali la. Liphi i-office? Sitshengisani phela i-office nasi sishona le nale. Yasho impela. Yasho inkaba. Nangu bekezela. Ulo, Yebo uyi. kunjani mfowethu? Uyayazi intokazi? Yebo ngiyayazi. Uyayazi intokazi? Ngiyamazi. Sis, uye lo. Ngifuna ukuconfirm ukuthi uye lo. Ngoba Uye, uyabona uye manje lo. kunesiphithiphithi. Lo kade hlephula imali yami. O 500 njalo mina ngihola 1.2 la ekhaya. Okay, Hlezi bafo. ethi nje angimnikeze Singakhuluma? 500 and siba u7 sabasebenzi. Wena ubhizi uthi asikunikeze u500. Simile vele already. Njalo bhuti sikhathele. Umsebenzi lo kanti ngiqasha ngabantu nabo. Hayi. Khuluma ngasenze nje sinike ispace Abasebenzi sokukhuluma bazo. phela. Ngeke. Sicela usheshisele baba. Phansi. Shesha. Sicela ungisheshisele. Singenaphi la? Oh la. Asoshaya isithilolo baba. Sohlala lapha. Oh, singena la. Oh. Oh, uyazi ngihlala la vele. Yebo. Sinike indawo yokuhlala. Okay. Anikhulume nabaphathi bakhe bafethu naba besondela. Bachazele futhi naba ngibona baba understand. Sengisho abaphathi Wasubaleka manje, bakho wasubaleka. omahumethi laba. Wasubaleka manje.